Sanibona. Njani niyaphila? Sithembe niyaphila bafethu. Mfowethu Mkhonzweni Bingelelana ntambama manje. Thank you so much for being here and supporting this channel. Siyabonga kakhulu. Ngicela ukuthatha leli thuba ngimukele onke ama-new subscribers to this channel. Abasubscribile la ku-YouTube. Bonke ngothi lwabo. Ngiphinde ngibonge nama-followers ku-TikTok. Bonke ngothi lwabo. Ngiyanibonga kakhulu. Bese ngicela wonke umuntu ongasubscribe ku-YouTube ukuthi enze kanjalo. Please do subscribe. Uphinde ufollow le channel ku-TikTok. Ngiyacela kakhulu sikhulise ku-free of charge. Ngeke ucharge lutho, it's free. Ngiyabonga. Namhlanje i-MK Party ibinemashi lapha eThekwini. Ibinemashi lapha eThekwini. Njengoba ngenza le video nje kunento enhle engiyithandayo nengijabulisayo engiyibonayo la. Ebengilokhu ngiyikhalela sonke lesikhathi ukuthi yenzeke. Ukubona i-MK Party i-involved nabantu base South Africa kuma marches. Ukubona i-MK Party i-participate kuma march enzakala eSouth Africa njengamanje. Ukubonisa ukuthi ingasesayidini noma imi ohlangothini lwabantu base South Africa abaningi izindimbane zabantu abamnyama ezikhathazeke ngezwe nezinto ezenzakalayo ezweni njengamanje. Sibonile ke namhlanje ukuthi ibingayodwa i-MK Party. Ibihlangene ne-march and march. That's very key, that's very important. Lento bengifisa iyenzeka futhi ngiyafisa ukuthi iqhubeke ngale ndlela. Ayikho into wrong ukuthi i-MK Party ibe part of i-march and march. Ayikho into wrong ukuthi i-march and march ibe part of i-MK. These are two different organizations, independent organizations. Awahlangene, i-MK izimele, i-march and march izimele, kodwa iyodwa into e-common abayilwelayo. Ukubona abantu base South Africa bejabulela ukuba kuleli izwe futhi bethola zonke izinto okufanele bazithole kuhulumeni waleli izwe abawuvotelayo. That's the common thing ekhona between the two. So ke uma sibona i-march and march isebenzisana ne-MK ngale ndlela, indaba ezinhle kakhulu lo. Naku nje ake sibuke la na i-video umholi we-march and march umama uJacinta Zuma noma uJacinta Ngobese Zuma e-addressa labantu abamachayo laphiyana kwi-march ye-MK Party. Very brilliant, kwenzeka kahle kakhulu because now abantu base South Africa kuzobanika i-picture yokuthi ubani ngempela ozimisele ukulwa kanye nathi kulama organization afuna ukungena eParliament nafuna ukungena ku-government, esizokhona ukuthi sisebenzisane naye even nasekuhulumeni ukuze sikhone ukushintsha isimo saleli izwe. MK Party akufanele iyele nale isaba ukuziveza ukuthi iyafuna ukusebenzisana ne-march and march. Kanjalo ne-march and march akufanele isaba ukuveza kube sobala ukuthi iyafuna ukusebenzisana ne-MK Party. Balwele abantu base South Africa. Nangu uMama Ngobese, ake simlalele inkulumo yakhe abeyenza lapha kwi-march ye-MK Party. Ake simuzwe. Sibonga kakhulu i-MK ngokuthi lisukumele lo daba lokuthi sithole imfuno zethu. Siyabonga kakhulu. Ngizonitshela izinto ezimbili ke bese ngiyahamba. Eyokuqala nqa. Eyokuthi ngomhla 4 November ningayenzi into engasili. Ngizoyibamba lapho nje. Ningayenzi into engasile ngomhla 4 November. Asikho la sikhona ngephutha. Sila ngenxa yamaphutha. Asawafuni ke amaphutha manje. Ongokwethu kuzobuyela kuthina, ongafuni futhi ukusinika lokho noma ngabe yiphi inhlangano engafuni ukusinika ongokwethu aseyivoteli, niyangizwa? Asiwenza umbhedo. Ngomhla 4 ngizohamba ngizofika njengesiphoke ebusuku mawulele mawenza umbhedo. Sengiyivala nje, sengiyivala. Ngibonga kakhulu nobuholi be-MK for isimemo namhlanje. Ngiyazi ke sekuzonqanqala
sachaza yonke indawo ukuthi sasivele sibonile ukuthi le March and March istokfela sakaZuma anginendaba. Okusalayo uma ama South Africans ayi MK mangithola ithuba lokukhuluma nawo ngizokhuluma. Ongathandi akagibela ibhanoyi ayo repatriatewa ayele. Makuyi stokfela sakaZuma vele ngokwaZuma I don't care. Angeke phela size sitshelwe thina njalo makufanele senze into kube kufanele kube khona esincetheza kubona. Ingakho kuhlela iminyaka emingaka singayithola izinto esizifunayo ngoba mawufuna into kufanele uncetheze kwikhansela. Uncetheza lani kwikhansela? Ikhansela kufanele uncetheze kuwena, wena ovotayo. Akho khansela esolincethezela la. Niyangizwa? Ikhansela ifuna ukunethezwela alihambe nabahambayo. Ikhansela elihlulwa umsebenzi lizohamba nayo ngomhla 30. Niphinde ningilale lokugcina ke. Ngithi mina makhona abafikayo abade benenzela umsangano unyaka wonke na yonke leminyaka nawe zonke lezikhathi. Mebefika endlini bezonilethela igrosa bethi nibavotele thathani igrosa. Niyangizwa? Nilithathe nenze ngisho ibrayi ngaleyo grosa. Mebe ninika iskipha nisithathe futhi niphinde nisule ngaso phansi base nimopha. Niyezwa? Kodwa phambi kwabo ningasho lutho nivume lokho abakushoyo. Thatha igrosa, niyangizwa? Thatha igrosa. Kodwa ngomhla ka4 ungayenzi into ebhedayo. Ngoba masuvota uwena wedwa ozobukhona. Malithi ikhansela lishuthele litshela ukuthi umthetho awuvumi. Umthetho awuvumi ukuthi ushuthe ukuthi uvotele bani yeso. Masuvota uvota wena nonembeza wakho. Akho khansela salincethezela kulonyaka niyangizwa. Akho ngisho uhulumeni esonncethezela kulonyaka niyezwa. Ngoba niba ngaka nje ningitshela ukuthi uhulumeni fanele silalele yena kunokuthi uhulumeni ulalele thina. Sekuphelile ke lokho asisakwenzi. Umzwela ngicabanga ukuthi kuyakutshela ke njengamanje ukuthi uqalile kumkhankaso wangempela wokushintsha impilo yomuntu omnyama eSouth Africa. Njengoba simzwile nje ekhuluma e-addressa la echaza ukuthi beyi-March and March bala ngayiphi injongo njengoba kuyi-March lena ehlelwe i-MK Party. Simzwile nawe uzwele nje bechaza la ukuthi bazosupporta le march ngenxa yokuthi yinto eyodwa abayilwelayo abantu abamnyama base-South Africa ikakhulukazi abasengaphansi kwengcindezi, especially odabeni oluthinta ama-illegal foreigners. Now-ke lana engicabanga ukuthi angiphethe ngale video le lapha akhulume khona specifically ngeyi-30 June. I think this is very important. La khulume khona umama uJacinta Ngobese about i-30 June. It's very important ulalelisise ukuthi yini i-March and March eyishoyo ngendaba yange-30 June. Because into eyikhulumayo la iyona futhi le i-MK Party ezobe ihambisana nayo ngendaba yange-30 June. Kufanele kucace kube clear ukuthi nge-30 June imephi i-MK Party ngodaba lwange-30 June ne-March and March ngodaba lwange-30 June ngoba sekubonakala engazuthi njengamanje uhulumeni usuhloma izingovolo. Ufuna ukuthi uthathe iblame uyibeke ku-MK Party uyibeke ku-March and March nakubo bonke abalida lama-march akhona ngezinto ezirong ezizobe zenziwa ama-hooligans ngeyi-30 June. Lalela uJacinta Ngobese ulalele instruction yakhe ayinikeza abalandeli be-MK Party nabalandeli be-March and March. Bese-ke siyayigoqa kanjalo. Yiloko nje bafethu, ngiyacela niqhubeke nisubscribe, nisupporte le channel. Nangumama Ngobese ekukhuluma ngeyi-30 June nokunye okufanele sikwazi ngeyi-30 June. Ngiyabonga sohlangana kuvideo elandelayo. Thank you so much. Sengivala umhla 30 June. Ngithi ngomhla ka-30 June nyangizwa. Ngithe ubani? Ningizwe kahle ngithi.
ngifuna ningenzele into eyodwa nje ngomhla ka-32 noma zibe u2 ngomhla ka-30 akhona oyedwa engicela ukuthi aye esitolo ayolutha niyezwa akhona oyedwa umuntu okufika kufanele nimshaye niyezwa ngoba the minute nibashaya uzobuka thina kuthiwa hawu nkosi yami i-alarm zenkosi ishayiwe Jesu oh shame ama-South Africa ama-vigilante kuzothiwa awuvele benilambile benifuna ithuba lokuthi nitshontshe lento esiyenzayo ukuthi abantu abahamba asilambile ngoba siyenza ngoba uney'ngane and uma iy'ngane iqhubeka ziphila ezweni la kukhona abantu esingabazi umuntu ohlangana naye umazi noma uphuma le wabulala abantu noma udla abantu noma umdlwenguli leyo ngane yakho ngelinye ilanga iyobe ihleli nabo bodwa wena uzobe ungasekho lama drugs abayifida iy'ngane zeni njengamanje nawe ngelinye ilanga kungase kube yakhe ingane so ngithi kunina ngomhla ka-30 asintshontshi asiluthi into esiyenza ngomhla ka-30 siyabatshela nje kahle uhulumeni wethu ukuthi sithi abenzeni anginizwa abenze njani ngomhla ka-30 sithini hayi ngizohamba mase seninginika umfutho kokugcina sengizohamba mhla ka-30 sithini ngishabune ingane eziwu7 sithini ngishabune sitolo sakhe uRijan Shiri la khona sithini ngisho ngabe sithi uhulumeni wethu umnika amaphepha awantshontshe lapha ka-Home Affairs naley'gebengu zakhona sithini sithi lelizwe elethu ilizwe elethu eyethu South Africa eyethu amandla ngiyabonga